game. Ngihlushwe ukuthi ngakhahlela yasho esifubeni. Wena ungazofunga ukuthi ngagunya impempe, inkinga ukuthi angikwazanga ukuthula ngalo la daba. Mhlawumbe kube ngathula ngabe ngagulika. Angize nozwa. Because once upon a day, it was my birthday, kwakuyi-Friday, kwakuyi-payday on lami. Kwakumele ngihlangabeze esitobhini ku-6:30 isikhathi. Ngisemgwaqeni-ke ngaleso sikhathi, ngizidlalela ingoma nje efonini. Kwapaka unyanyavu lemoto i-Audi, kwehlika iwindi, ngasesiteringini kohlezi isingqazo sentokazi. Sangiphakamisela isingili sathi, "Asikisi bhuti, I need direction." Inkinga nje ukuthi iyangidida le ndawo yaselokishini. Ngathi, "Stars, ufuna yakuphi location?" Wathi, "Ngifuna enye nje ingagara ewusomashishini." Ngathi ngizama ukumkhombisa ngomunwe, kwacaca ukuthi akaboni. Wathi angigibele ngimkhombise uma ukuthi angijahile. Ngavuma, cause le nkosazane ebusweni bayo ibibukeka ixakekile. Yangivulela isicabha, ngagibela, sahamba. Ngokuphazima kweso ngezwa umsindo ukukhaxakhaxa, showcase amawindi nesicabha bese kulokhiwe. Ngamthinta ngathi, "Stars, sesidlulile kulo baba obumfuna." Wathi, "Shh, nami sengikutholile bengikufuna." Wangijova, wangidraga, ngezwa kuzula ikhanda, ngiphaphama ngikwelinye idladla-ke, ngilele kusofa. Ngizwe izwi lingimemeza kwezami izindlebe, ngikeneneza, lithi, "Boy, ngicela ungithathele isiketi sami lapho kwi-wardrobe, ngoba leli zonglaza kulona elikamalo." Kangingabazi, ngivuleke i-wardrobe, ngithathe isiketi engithunywe sona. Ngithe uma ngiyivula, kwaqathaka isosha and emqaleni laligcwele igazi. Ingqondo yavele yajikeleza njengesayoni, ngacabanga ukufohlo.